Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukele kwesimanje sikulethela zona indaba efika ngaso ke isikhathi khala ngobulungiswa lapha na ke obushodayo khona lapha eSouth Africa njengoba ke uJessica ke avulelwa ke icala lokuthi ke ususa ke udlame kodwa ke ngokuthi ke udlame ke asiliboni lapha ke alisusa khona njengoba ke ayilola izingane lapha na ke zesikole ukuba ke zamukelwe ngaphakathi ke esikoleni njengoba ke kwasekuthoke izingane ke ayisavumelekile ke sekugcwele ngaphakathi ke enkoleni kodwa ke yena ke lapha na ke uJessica ke uke walelwa ke lapha ke amalungelo azo ezingane mbukeli ke naye ke umhlonisha ukhala ngokuthi ke ngempela ke akalibonanga uthuthuva olwasusa uyena ke lapha ke usisa uJessica lapha ke ngakho ukuthi alwele amalungelo ezingane ukuba ke ziye esikoleni zingene ngaphakathi zamukelwe ngaphakathi ke esikoleni mbukeli nansi ke ivideo yakhe lapha ke umhlonisha ekhala ngakho ukuthi ngempela ke cha luyashoda ke lapha ke ubulungiswa khona lapha ke eSouth Africa mbukeli ngabe kuthini okwakho ukuphawula mayelana ke naloke udaba lwakhe lapha ke uJessica ke obelola izingane zokuthi ke zikwazi ukuthi ke zithole ke imfundo lapha ke ezikoleni mbukeli siyabonga bafowethu kade ngilaleleke ummeli uZuma ummeli kaNkosazana uJessica lo weMarch and March phela ileader yeMarch and March ummeli ke uqeda ukuconfirma kwabezindaba uthi ngempela icala livulwa istate livulelwe uJessica should malivulelwa uJessica iMarch and March lazovulelwa iMKP lazovulelwa obalaba abanye uDudula icala livuliwe bathi icala lokubhebhedekisa udlame kumphakathi obhebhedekisa udlame olubhekiswe kubantu bokufika ilona cala ke elivuliwe. Umbuzo wami ke sengiyayibuzela njengomhlali wase South Africa othembekile kade liphelile isonto mhlambe la last week kade qaliwe lukhulunywa lolu daba sababona abazali bengane befika lapha sabona kwenzeka nje kuningi esikubone kwenzeka lapha udlame asikaze silibone kodwa esilibonile sibone uJessica nama supporters nabo labo abeMKP ngokunjalo futhi nabe bakaDudula kodwa bezoseka bezonxusa ukuthi ingane aziregister izingane ezingaregistiwe asikaze silibone udlame and futhi abeindaba bebelokho bekhona lapha asikaze sibone lapho khona sekuphuma khona ukuthi hayi bese abantu bebhikisha sekungaphansi ongaphezulu sekuqhuma ibhamu namatheya gas asikaze sikubone lokho asazi ukuthi yilopho udlame okukhulunywa ngalo ukujwayeleke lo hulumeni wethu ukuthi abe yiphekula la ikhuni ukujwayeleke lo hulumeni kaRamaphosa kaRamarama ningabeke njalo bese nifuna ukungibandakanya neqembu lezepolitiki ngoba mina ngizodila nani mina ngimdilo omdala engimkhonzayo mina because uNkulunkulu phela ngizodila nani ningangibandakanya neqembu ngoba ngezwe kuthiwa lo uhulumeni kaRamaphosa owenza izinto engajwayelekile othi mawuzokhuluma nje public ukhulume into oyikhulumayo ebese kuthiwa obuphehla udlame ubwenza ukuthi sekuvula icala lindlela hayi bafethu kunamacala nje ayizinayi yethi igebengu igcwele iyaphithizela eThekwini ziyazenzela Theku nje kukhala ngobugebengu obuyizimangaliso iTheku namaphethelo likhala ngeenkosi balanga zezigebengu bese lokho kuzovula amacala ayizithipha okusho ukuthi lama judge nezimanje funeke lokho ephenyana lento funeke kube khona umseshi ozophenya le nonsonzo lamacala nani ngoba njengamanje uyaconfirm ummeli uzungu laphana not uZuma ukuthi nangempela idokodo selivuliwe and then sekunanomseshi ozoliphenya leli cala yabo ukutshela ukuthini lokho uyabona ukuthi how weak it is now ilokhuzana yethu umthetho wethu kuyadlalwa nje asikho esikhathini lokho evula amacala abhedayo yabo so akusafuneke manje izingane ziyokhulunyela ukuthi ingane ayithola isikole
sekujaha ukuthi kuvulwa amacala ngoba uyabona kuvinjwa lento abayenzile ukuthi kuvuma ukuthi kugcwaliswe izingane zabantu bokuhamba esikoleni esisodwa. Bese kuthi izingane zabantu bala eSouth Africa sangasithola isikole. Ikuphi okwrong lapho? Hayi bafowethu ngeke bafowethu. Mina I really wish ukuthi kufike isikhathi lapho khona abantu bonke beyimbumba bazohlangana khona benze lento ekuthiwa i-stairway. Yabona lento le yesiteleka sangempela. Ukukhulela ngoqositeleka. Yiloyo ke mina ngawujabulela ke. Yabona ke mase kuthiwa nje hayi kuyamashwa kuhanjiswa imfuno laphana eCity Hall zifike inikezwe indoda enesiso esikhulu ithathe kuyobuyela kunina umbhedo lonto leyo ngeke isenze le ndawo. Yabo ayisoze lento abantu base South Africa ibasize lento ukuthi kufanele lokho kuthalwa amakhanda kumashwa kiwa lapha but ngamzukwana kwatelekwa sithi sesiyateleka ke manje sivimba imigwaqo sivimba wena bhanoyi sivimba wena bhasi sivimba wena akundizilutho silehlisa ibhayidoli mali lapha phezulu silibambe sithi wonoza la ngoba siyobe sesi collectively sesihlangane sesimbumba. Mina ngithi nje South Africa unite, umuntu omnyama hlangana. South Africa unite, umuntu omnyama hlangana. Yabona mase kuhlangane imbumba yabantu abamnyama base South Africa kunje ukuthi we need that unity now. We need that unity. Angithi mbona uJacinta Jobe lapha kusuka abantu bezepolitiki bezomsupport. We need ukuthi singabantu ke senze bona abantu bezepolitiki besuke bezosi supporter. Abasuke bezosi support. Yes, kungabe ukuthi iqembu lezepolitiki besuke bezosi support. Siwumphakathi. Kungabe ngathi into abantu bezepolitiki ngoba befuna inhloso zabo. Befuna amavoti. Yabo. So ke bese bephinde bawathola amavoti bengenzi lutho. Kodwa kuyofuneka nathi singabantu somphakathi sisukume sithi no, enough is enough. Sithi no. Damn. We gone. Ayikhaleke bafowethu. Ake sizweni ukuthi soyithini ke le intombazane le enhle la eThekwini uJacinta ye Marsh and Marsh ukuthi kwenzakalani Marsh and Marsh lady, what exactly has happened?